Ibhalwe uLungisani uMavundla, isihloko sayo sithi nasi ngifunga uMakhedama. Sengimile manje lapha phansi kwesihlahla, ulokeshile umqashiya umfokaNdlovu ethi ngisayozama. Ngenyuse kancane ibhluke lami lika Brentwood ngilibambe wena wabona insizwa zesicathamiya ku Steve Bafana. Ngibalekela ukuba lingasho abani njengoba ngigoba ngishintsha ikhasethi ngifaka uBhek Music Thuli umfoka Molo. Awusuka madoda, kodwa ikhona insizwa kwamaphumulo. Engakadlali ngigxampaza inkinobhe emphuthumisa kule ngoma yakhe ethi inhliziyo yami iyangeza. Siqale isiginci, ngiyicoshe futhi iredio yami, ngiyigaxe ehlombe lenge wena wabona isiginci okhalweni kimi, ngiqhubeke nohambo lami. Ishafeze icurrent yabonwa izintombi zamwesela kancane wadlula kanjalo uphutha liyenzeka umhlaba ujikelo baqwele. Kuthiwa ngwela amaphisi, ngwela amaqolo, ngwela oti manje, ngikhuphuke njalo ngikudluthuke. Kuthiwa ngwela amaphisi, ngwela amaqolo, ngwela oti manje, ngikhukhushe njalo ngidlule kwamvumane, ongijikelele ntana mambili. Mina ngifuna umuntu ozophatha kahle inhliziyo yami. Engabe ngiyoyifica sezikhona yini lezi ntombi zasey'nsongweni zothukela njengoba nelanga lisahlabile nje. Awuphozi yaphuma yini? Ziphuma igcwale izibuko. Kwantombi yehlulunina ngiyodlula khona mase ngibuya, ngoba kuseduze kusemome. Futhi-ke angaze ngilibone izibuko eligcwala njengaleliya, kodwa-ke kufanele izuke seyihlangane nezasempisi, ubuningi bazo bufaka amanzi emadolweni uze ufise nokucasha. Ongiphikelele ntana mambili. Futhi kuma uyijonge lintekenteke nje lapha, ungabuya ungazange umthole omqondile. Nakhona empisi enhlanothukela ngiyoye ngifike, hambe ngifuna umuntu ozophatha kahle inhliziyo yami. Zisuke zeyichwaza zihleka zinjalo nje, uphethe ungazi noma sekuhlekwa wena yini. Kusinda thina osihlangu osibindisi, uyabulala sibili uyaphilisa. Mina ngifuna umuntu ozophatha kahle inhliziyo yami. Kwantombi yehlulunina ngiyodlula khona mase ngibuya, ngoba kuseduze kusemome. Awuphoza inhle yini intombi zasemabomvini wemadoda? Awu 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 awu, ziphuma nelanga, ziphuma ishikile ishinga, ubone nje ukuthi uhlobo lwekani. Futhi inkani yazo sengiyiso lekhehleni elizalayo njengoba uye uzwe ngisho nasemagqikizeni azo nje lapho uthi ucela ukuthi ake niphe ithuba, ake nithi uxoxa nalosuku uqondene naye. Kodwa hayi namhlanje lamanqama inkosi impela angimniki lutho uNomafu, ngimfungo phezulu udadewethu kababa. Zenele lezi nyanga eziyi-11 ngimlandela. Namhlanje ngibuyela kwesakithi emakhabeleni ngiphethe ngisho ngabe kuthiwa inkatha bezonkathela ngayo imbiza yakhe yamanzi. Kuyolala kugigiziwe kithi elangeni namhlanje nasi. Ngimunca intupha ngishinge ngize ngiphume endleleni ngifohloze emenweni. Mina ngifuna umuntu ozophatha kahle inhliziyo yami, ayiphathe nhlofonhlofo. Mina ngifuna umuntu ozongenza inkosi. Awuzasho zavela iy'nkalo zasemamofini madoda, nazi yangaphesheya ney'nkomazi emaqeleni phansi kwey'hlahla yihlwabula ngamashoba ziphunga iy'mpukane lezi ey'landela ubisi olukhihlizwa amandekane. Alifela nkonyane phela leli, kukhala isihlonono kuphela. Senalena nali ilanga leli nalesengilithiba ngaleli thawula elimhlophe ngileleke ekhanda kwakhe isithunzi. Ijebhizi ikharente yabo nazi intombi emkhumula bhantshi zamamatheka. Into engixaka uma ngikhuluma neyami zonke ziyavungazela, mhlawumbe ezinjengabe wawuzele kanjani. Mina wethu ngiyigcokama simenye samantombazane, hamba mfana siyodlula kwaya nguye sibuze umnjonja. Hayi hayi hayi, suka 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 suka, ngeke sadabula kuNomafu lapho ngiyomshaya ngembhanqe neqhikiza inkosi impela. Ziningi lezi nyanga ey'ntathu singabonani ukuba ngabe usecabangile manje. Ngehle eGoli angibange ngisafuna ngisho abanethu abadala osona ukuba bazongikakisa le ntombi. Ngizizwa ngiyizinsizwa iphelele namhlanje, noma ngathiwani liyami iduku. Angena futhi amalanda amhlophe emagcekeni komolo, zavuvuka iy'nhliziyo zabangizondayo. Wehla wenyuka gulufu uyoze ube mncane umlenze. Awu futhi le ngoma madoda, angimniki lutho uMajoka wasemangidini emphise okuyena obeze ngamandla kwebesibanga nabo le ntombi. Futhi ngisho ngingamfica khona ezibukweni namhlanje, ngifuna bona isimanga nasi, ngifuna bona intombi isuka isuka kuye ebhekile iza kimi ngingakayibizi nokuyibiza. Ubani yena? Ngiphethe ngongididi unyawo zendlovu anyathela udonga ladilika gqinsila nomqinqi phungulu yesindwa safa amacala. Ngishinge ngishwibe udunkana wami wesikhwile ngisicane kahle ngigudla lapha phakathi kwemizi kuye ngiqaphela abanumzana abahlele ey'gqikini phansi kwey'hlahla ey'mile ngokwehlukahlukana lapha emagcekeni emizi obonayo nje ukuthi kuyasuthwa kuyona. Eceleni kwabo amakhosikazi abo afinyele emacansini, amanye eguqile balungiselela umcaba wamasi. Nakho phela sekuyisikhathi sendwamba ngishelele. Nakhu yakwangubani okhalweni la engiqomise khona, nakhu yakwangubani okhalweni la engiqomise khona. Angisezukushona phansi emfuleni, funa ngingayiboni intombi zakhona lapho seyishaya ukhele zilandelana zigudla iqele ziyokhelela. Ngizovele nje ngime la kuleli hluze lami lemihla lithe ukucesa endleleni. Lokho kwenza kube lula ukuba ngingaphazanyiswa umuntu odlula ngendlela. Nebala ngilifice lingenamuntu, ngisusa inkomo lezi eziqhubeke ngaphansi kwalo, ngibeke iredi kamphansi, ngethula ithawula ekhanda, ngizesula umjuluko. Ishi ngedle isho nje isabalala namahlathi. Nami ke sengilokhu ngiyiphindile le ngoma ngethemba lokuthi iyezwakala enhliziyweni yengimqondile njengoba izwakala nje nalapha kweyami. Amehla wasukile ngaphesheya kwaNgubane. Ngihlale phezu kwetshe lapha, ngiphonsa amehlo emzini omkhulu okhalweni. Unomafu wasemabomvini ey'nsongeni zothukela. Enhle intokazi lena efanekisa ngengilosi lapho imamatheka ngamahlonyana, ikhophoza kodwa yaliphetha nenhliziyo yayo lapho ngizibika ngincenga. Esho ngezibhamu zamehla amhlophe athe qwa lapho engibuke ngintshontsha phakathi kwamashiya amahla amnyama agcwele sengazi ukuthi adwetshiwe. Muhle uqedile. Izwi lakhe limtoti nalapho esethethe umama gama emhlula, lingumzulili wezinyoni entwasahlobo. Umoya wakhe ucweba kwamanzi empophoma lapho ezijwiba ngokunganaki eyozilahla phansi emadwaleni akhumbala wodingo lwenkosazana lapho ehlangana nemsebe yelanga. Unomafungo wezulu nalapho eseshikila edudule enyathela ngabantwana ethi uyangishiya kanti uyazishiya lapha kimi. Umile lo mntwana wabantu, umile waze wathele enhliziyweni yami, nezegoli ziyehluleka ukungidida. Ingithathile le ntokazi, ngiyifisela amagceka selangeni komakhedama. Sengiyophelela kuye, sengiyopheleliswa nguye. Zisho ziphume zakwaNgubane, ziphume zihlele njengenjwayelo. Agijima amehlo kimi ngibheka ofunwa inhliziyo yami. Ngingamfanisi ohleni lweintombi ezingaphesheya. Ngehlisa iredo yami, hleze ngimuzwe njengoba zihamba isicula nje. Phela lo wami ngumzwilili uqobo lwawo. Hey, nasi ziyoshona emfuleni. Angimboni uNomafu. Kodwa ke mhlawumbe yimo sedideka, side phela nalesi sikhathi ngihambile. Kungenzeka usethe ukuba nomzimba. Zisithe lezibukweni, igadula ingqondo. UNomafa angayenza kanjani into yokuthi angaphumi ebengibona ukuthi nakho sengifikile? Ubani ongaboni njengoba umsindo wale red uziwa cishe isigodi sonke salapha emabomvini nje? Hayi, kukhona okushaya amanzi. Angeke-ke kodwa ngibuyele emakhabeleni ngingambonile uNomafu. Ukuthi kanjani icebo liyozakha. Uma kufanele ngilale emthini kuyoba njalo. Ngiyolala phezulu okwenyoni. Inqubo nje uma kuse ngalibona ithemba lami, kuyobe kufeziwe. Kungisizile nokuthi ngize ngedwa ngoba ukuba ngize nabafowethu bekuzoba inkinga, sekufanele ngibancengeke manje ngibacabangele bona kulento yokuthi manje sisibuyela kanjani emuva. Isikhalela phansi manje iredo. Ngididekile, ngiphelile. Bengisacabanga nje isu lokwehla ngiyozidelisa emfuleni ngesikhathi kuthushuka owesifazane khona lapha ezibukweni bese efike emaphansi komthombothi ophezu komfula. Ngimbuka ngilapha phansi phansi kwehluzi, angiqhwebe. Yize sekuyisikhashana ngagcina lapha, kodwa ke unzombane lo iqhikiza. Kusho ukuthi ungibonile, kufanele ke kodwa aphinde angiqhwebe. Ngizwe umzimba ungishiya, soyengwazi. Nguphebeza umcabango ukuthi kungenzeka yini ukuthi uNomafu sewashona nje. Kodwa ke vele ubani owayeyokuzwa njengoba nalezi igodi ziqhelelene kanjena nje. Ngishiya iredo ngehle nesihlangu kuphela. Ngalulu yazi, akukuhle ngizokuzwa ngonzombane. Akukho ke manje ukufundeka nasebusweni bakhe njengoba ngisondela nje. Abujabule futhi abudabukile. Kodwa kukhomba ukushesha nokuphuthuma okuyisimanga. Kufaneleke kodwa phela ngoba asikwazi ukuma isidana nje lapha phezu komfula. Unabafowabo noyise phela lo muntu. Kwayimina nje ngiyabaza omiyaluzwa noma tomela ukuthi alifakwe. Ngingathuka sengivika izagila khona lapha emaqeleni nje. Futhi ke yena lokuthiwa usodlelezi, alifakwe libuya nodaka. Sihlangu, ngiyathemba yaphila. Unzombane enginqaka ngingakasondeli nokusondela. Athi bhanya amehlo ngikhumbula uNomafu. Mbomvu, nyoniyefa, phila somahasha. Ngimamatheka ngihlikihla izandla ngelula ngixhawuka. Athi bhanya amehlo ngikhumbula uNomafu. Mbomvu, nyoniyefa, Phila somahasha. Ngimamatheka, ngihlikihla izandla, ngelula, ngixhawula. Umzimba uphika ibhadi. Aselule naye axhawule. Ngiphuthume encukumane, ungiyalela ithemba lenhliziyo yami. Ashintshe ebusweni, lungithi gi uvalo. Empeleni sihlanu ngibakhiphele lokho dadewethu kuba size nabo lapha emfuleni. Besingezukuza, ngisuke ngabona wena. Angilahle. Ngifune emagameni akhe, lutho, ngisedukile. Ngithole nkosazana, uyangiphunyuka. Ngimbheke emehlweni. Namhlanje silungiselela ukuyoqoma emphise. Ashalaze. Yingakho noma engekho. Libuyisa amafu kimi lembozo. Ngizwe inhliziyo ifuna ukuma. Niyoqoma. Niyoqomela abantu zombani. Hayi ke, hayi, hayi. Wosuba yibhimbi ke kodwa namanje sihlangu yini? Usho ukuthi awuzwe nje ukuthi ngithini kuwena. Mina la ngikwenzela umusa ukuthi ungalindi umnyama ongenafu, kanti phela ngiyazi ukuthi kude kangakanani emakhabeleni uhamba ngenyawo. Angiphathi ke nje futhi njengoba kubuka sengazuthi uthwele. Ephonsa amehlo ehluzeni kulo engishiya iredo yami. Uqoma bani uNomafa emphise nsombana? Aseyafutha amehlo kumina. Sihlangu, ngisola sengazuthi wena ucabanga ukuthi kusiniswa amahleza la. Hawu, nangu umuntu engafuni ukulingana nesimo bo. Phela ubungewedwa kwebenishela uNomafa. Ngakho kuzofuneka uhlanze ngedela wemukela ukuthi angibange ngisamuzwa. Kusho ukuthi uMajoka ugcine inqobile le ntombi. Kanjani? Ngangingamnike lutho nje. Yini? Ukuhambela kwami okugcine kumbeka emathubeni. Kanjani kodwa ngoba inkulumo yami noNomafu yayikhomba ukwemukelana nje. Ngaphi kokuba ngangimshiye nalo ulwazi lokuthi ngizobuya emva kwenyanga embili eGoli. Nginesiqiniseko. Kukhona engingatshelwa khona lapha. Sihlangu, undwazile ke manje. Futhi lokhu kwangempela. Kanti phela uma ukhumbula kahle, yimini iqikiza likaNomafu. Njengoba ehlanganisa impahla nje ethumela intombi namhlanje ebusuku, yimini okufuneka ngamele lowo msebenzi. Ngizizwe igcwala amehlo inyembezi. Akanalizwelo lo dadu lapha phambi kwami. Futhi uzwakala engenakho ngisho okuncane ukuqonda lokhu ukuthi isho ukuthini le ndaba yokulandela kwami uNomafu. Kuzofuneka ngiphume neso maduze. Empeleni manje kuzofanele ngiphume nalo manje ukuze ngishintshe uhlelo lokuyoqoma emphisi. Kodwa kanjani njengoba nomuntu okuyena oyoqoma emphisi engekho nje lapha? Oh hey. Uyazi ngazi kahle ukuthi ukuba uNomafu ubelapha ubezongizwa kahle. Ngeke nje ngethuka uma ngithola ukuthi uNomafu ucindezwele ngebhaxo ukuze ayoqoma uMajoka. Pho manje ngizokwenza njani? UNzumbane uthi uyena owengamela ukuqoma kaNomafu. Kusho ukuthi uma ngingakwazi ukushintsha umqondo wakhe, ingami indaba yasemphisi. Kuzofanele ngivele udaba nesifuba sami kaMbombo. Ngicela ungiphe imizuzwana engatheni ngikwethulela uhambo lwenhliziyo yami ithanda umuntu. Ahlini uNzombane. Ngiqhubeke nakho bengiyalile ngesikhathi. Nyonezwe, ngiyaqonda ukuthi ekwenzeni kwami ngibe namaphutha kuwo ukubala ukuhambela isikhathi eside, kanti phela nokubekezela kudinga ukwesekwa ngezizathu ezithembisayo. KaMbomvu, lapha ngiphethe ifa okungesilona nje kuphela elikaNomafu ongudadewenu, kodwa lemndeni wonke wakini kubalwa nawe uqobo njengoba kuwena ongumyali nomphathi wentombi. Anyiphe, kodwa kukhona ukungizwa la. Usemane uyala nje. Ake ngivele ngenze ibe ngaye yonke lento uNzombane. Ake ngivele ngishele yena. Ukuvuma kwakhe kuzobe kuwukushintsha kweintombi zakwaNgubane kuyemphise impahla ziyikhombe emakhabeleni. Angivuse ijongo-ke manje lapha kumina. Ngishaya isikhwehlela, ngikhipha unyawo, ngibeke isandla silami phezu kwetshe. Somahashe, zikode limhlophe. Noma engaphika, kodwa ngiyambona ukuthi uyachazeka. Ngibheke emehlweni noma sikisiki, nyane esindwa isisila sayo. Buka ngakimi, buka ngapha ngogoza abantu. Kuthangwela amaphisi, ngwela amaqolo, ngweliwoti imali. Ngiguqushe njalo ngidlule kwamfumase. Ongiphikelele ndlangamambethu. Mina ngifuna umuntu ozophatha kahle inhliziyo yami. Mavunglo Media.